straight to the word of God. Siye encwadini Sentolini. Asinaba prophet la endlini. Nothing. Nakho. All right, let's go for incwadi kaPeter, 1 Peter chapter number 2. We shall read verse number 9. Today, bathandakayo siqhubeka nesubject yethu ye-holiness. But namhlanje bazalwane bami manibonile ukuthi firstly besichaze ukuthi holiness, what is holiness? Njengamanje singena kwi-phase la khona si-emphasize, sigcizelela, sifuna ukuqinisekisa nokunikeza abazalwane isibindi sokuthi singakusabi ukuthi singabangcwele. Sifaka istamp se-identity. Nisesesontweni kodwa? Ya, sifuna ukugcizelela lento yo-identity. Ukuthi uSathane angakwenzi nje lokhu gwajaza usaba. Fanele sikwambule ukuthi ubungcwele ubani. Asiqale kanje bazalwane ukuze kuzokhonzeka. Bazalwane iqiniso elingayo sike silibalekele ukuthi sisesikhathini esikhulu sikwi-Iran noma isikhathini esikhulu la khona uNkulunkulu khona abathandekayo efuna ukuzambula kakhulu ebandleni. Kakhulu bazalwane la siseyinsukwini zokugcina la uJesu khona. Siphila emhlabeni la inkosi yethu ingabuya noma yinini. Sekukhona izinto kufanele singasabi ukuyigcizelela kakhulu manje. Kakhulukazi ezizokwenza ukuthi ibandla ligeyine isibindi. Sesekusontweni kodwa bathandekayo. Ya, ibandla ligeyine isibindi. uNkulunkulu wethu manje fanele simkhonze ngaphandle kokuxolisa. Malibonge dunyisa igama lenkosi. Amen. Cela ungifundela ke ngane yami ngesizulu qala. Bona athi sebefaka isingisi. Si right ngasikhipha. Sibona awunangapha sizamile bazasixolise ngenxemu. Bona inkosi yenzeka lapha. Incane yangaphune yangapha kodwa konke kungokwenkosi. Amen. Funda ke mntaka Jesu. Kepha nina niluhlanga olukhethiwe. Cela nimvuleni kahle aqale kahle ko icizile. Hayi musuyifonqa sisi. Uyifunde nje right. Babe ngayivabe. Kepha nina niluhlanga olukhethiweyo. Nina niluhlanga khulumani phela bathandakayo. Thina siyini konje? Yeyeni webantu nakho kusho uNkulunkulu lapha abantu besho kancane. Nina nini bathandakayo? Cela uyipersonalize ke lento. 1 2 3 go. Ushubala. Usho uNkulunkulu sewudawuthelani ke leyo ngoba iyona ezokusiza kakhulu. Kushubani bathandakayo? Yes, kushubani bathandakayo? Uthi uyini wena? Uma uSathane eqhamuka nenye into bazalwane bami okwazi ukuthi noma yini engashiwo uNkulunkulu noma kuthiwa ishiwo ubani unamanga lo. Ngisho ingashiwo unombani kodwa le nto ayishoyo manga yona leshiwo uNkulunkulu unamanga. Yini amanga? Inoma yini eshiwo kodwa ingashiwo uNkulunkulu. Ayingikhoza kwelinye ibandla namhlanje ngizohamba. Nikhona nibathandekayo? Alikho ibandla likhona la ngifuna ukosonta ngangibazalana ngifuna ukuphuma inkonzo ngingakhonza. Kanti sesekhona inkonzo enibathandekayo. Noma yini eshiwo noma kuthiwa ishiwo ubani mengashiwo uNkulunkulu ayilona iqiniso. Iqiniso inoma yini eshiwo uNkulunkulu. Ngisho ngashiwo umuntu omhloniphayo, ngashiwo umuntu omdelelayo, kodwa maye ngashiwo uNkulunkulu akusiyo. Noma into ke mingashiwo, mayishiwo uNkulunkulu, noma engayisho ngomuntu omhloniphayo, noma engayisho ngomuntu omdelelayo, mayishiwo nje uNkulunkulu iqiniso. Hayi, khulumani nami esontweni. Asichazeni ke uba ngathi kuzosheshela. Namhlanje ngiyeza ukuthi into yasezweni iningi. Listen. Bazalwane masikhuluma ngegama, okay ke, lithi ke but you are a chosen generation. Sifikiswe yini la? Sifikiswe igama lika holiness. Holy lisho set apart. Lisho holy lisho into eyahlukaniselwe uNkulunkulu. Nisesenkonzweni kodwa. Malithi iBhayibheli bangcwele njengoba nami Jehova ngingcwele. Lisho ukuthi uNkulunkulu number 1 malithi uNkulunkulu holy.
lesho ukuthi uNkulunkulu akekho umuntu ongafaniswa naye, wehlukile. Nikhona ni bazalwane? Masithi we are serving a holy God, siqonda ukuthi sikhonza uNkulunkulu ohlukile, ongafani nabanye onkulunkulu. Ayinkoze bandle, nikhona nibathandekayo? Yeah, masithi uNkulunkulu wethu holy, sisho ukuthi nje uNkulunkulu esimkhonzayo wehlukile, akafani nabanye obani bathandekayo onkulunkulu. Ngoba igama elithi holy lisho ukuthi set apart, into ehlukanisiwe, yahlukaniselwa uNkulunkulu. Kando halahazona. Hallelujah. Bazalwane, that's why mawuse wasindisiwe umntwana kaNkulunkulu, musukuyisaba lento yokuthi ungcwele. Ngoba uma uthi ungcwele usuke udeclare ukuthi ngahlukanisela uNkulunkulu. Leli gama lika holy lisho into ehlukanisiwe ezweni, yayisihlukanisela uNkulunkulu, set apart from the world and set apart for God. Into ehlukanisiwe yakhishwa phakathi kwezizwe. Hallelujah. Yakhishwa phakathi kwabantu. Mawuthi holy usho ukuthi ngumuntu ebantwini, ngehlukanisiwe, kukhona abantu kodwa kukhona nohlobo lwabantu. Leli gama la holy lisho uhlobo lwabantu abahlukanisiwe, bahlukanisela uNkulunkulu. Ngishumayela esontweni kodwa bafowethu nithulelene nikhona nibathandekayo. Masithi is holy, mangithi lamanzi lawa phakathi kwamanzi amanye, mase ngikhipha lawa ngwahlukanisa, ngithi lawa amanzi kaNkulunkulu, lawa amanzi asengcwele. Ngoba noma yini ehlukaniswayo mayihlukanisela uNkulunkulu uyiholy loyo nto. Listen, into ayibi holy ngenxa yayo, iba holy ngenxa yokwehlukanisela uNkulunkulu. Noma yini ehlukanisela uNkulunkulu ingcwele loyo nto. Noma yini ehlukanisela uNkulunkulu ingcwele loyo nto. Noma yini ehlukanisela uNkulunkulu ingcweleke loyo nto. Uyibona ngani into engcwele emhlavu ngokuthi ihlukanisela uNkulunkulu? Uma lesisitsha sisinika uNkulunkulu sesingcwele, uma le pulpit sinika uNkulunkulu ingcwele, noma yini oyihlukanisela uNkulunkulu iba ngcwele. Nithuleleni nawe njengoba wehlukanisela uNkulunkulu njani, ungcwala ngoba uyayitshela cha, ingoba wehlukanisela uNkulunkulu. I am set apart for God. I am set apart for God. I am set apart for God. No apologies. I am holy. Somebody say, I am. I am set apart for God. Ngahlukanisela uNkulunkulu. Hallelujah. Igama la holy akunoni igama labantu abayitshelayo. Fanabo ke laba bayishaya ifuba cha. Elabantu abahlukanisela uNkulunkulu. Kahle kahle mawuthi I am holy ukwenza i-declaration. Wenza isimemezelo esi-official. Ngahlukanisela nithulele. Ngahlukaniselwe bani? Ngahlukaniselwe bani? Uma lithi iBhayibheli zingcweliseni, suke lithi zihlukaniseleni uNkulunkulu. Live for him. Phila ngaye. Philela yena. Phila kuye. Themba kuye. Hamba kuye. Busa kuye. Hlupheka kuye. Khala kuye. Jabula kuye. Nithula sontweni ngoba wehlukaniselwe. Holiness is not just a name. Let me just say this, because there are kunezinto uSathana azama ukulwa nazo kodwa ngeke asalunga this time. Enye izinto uSathana angafuni ukuyibona, 1 iphilwa ebandleni, 2 ikhulunywa ebandleni, ile ka holiness. That's the only bazalwane, yona nto okuphela i-character kaNkulunkulu oyishare noNkulunkulu ngokwe-character. uNkulunkulu zithi
bekufanele idalwa noma ini ingelosi bekufanele amazi imdumise uNkulunkulu. Ziningi izinto engazisho ngoNkulunkulu, kodwa zisho into eyi-1. Zithini? Ziyaka yonke lenye into mase zithini bathandakazi, ngoba i-holiness is the character of God. Manje masingaye khuluma into obungcwele, asikhuluma uNkulunkulu, ngoba i-holiness uNkulunkulu is who he is. Mofa wamsa isandla nje kubuza umuntu la athi uNkulunkulu unjani, ongaloku uzama musuku drosha uzophendula uthini, musu uyaphuma uyahamba umshiya. Yena lo uNkulunkulu amkhonzayo uyamazi unjani, uthi uyafuna ukutshela musho usheshisa nje ubamba into zakho mana quickly ngoba khona la mphuthuma khona. Ngenzela nje ngalokho sixoxa into eningi ngakwazi ukuphendula. Are you ready for the answer? Musu uthi uthini bathandakayo, ushaya ikhwama zakho uhambe, ngoba uwazama ukusho kunye nezidalwa azisho kunye, ingelosi azisho kunye. Masimbheka zithini bathandakayo. Somebody say hallelujah. Jesus. We serve a holy God. Hallelujah. Our God is holy. Thank you, Jesus. Listen, I want us to pray tonight. Listen, I can feel the power of God. Listen. That's why bathandaka asikho isidingo sokuxolisa when it comes to holiness. Njalo usathana makusuka kufika egameni kaholiness, le holiness ulenza kube igama labathile or else mange njalo. No, before that one. Wenza kube usathane njalo makufika kwi-holiness ukuhlebela ukuthi into enzima ukuthi ungayiphila, of which is lies from hell. Namhlanje ngizomkhahlela usathane ngithuleleni. Ngicela ningamdabuke nango amen. Nithoni khona nibathandeka. Into oqala nje a wrong doctrine about holiness. Ukuthi holiness ku-impossible kungathiwa kukhona umuntu oyiphilayo. We grew up emakhaya, we grew up kwi-early time shunyayela ibhangeli. Kwakuthiwa ngeke usitshele wena usagcoba into uthwane ukuthi ungcwele, because bebefuna ukuyiqaqa iscrew so ukuthi singayi-associate ne-holy life, ngoba i-holy life ibishunyayelwa, ikhulunywa, ixoxwa njengento impossible, as if living unholy ku-cheap, ku-easy, unokuphila holy. God, there's lies from here. The most expensive life and the difficult life is to phila impilo unholy. Ayinzima ke. Do you know why I'm saying this? Ingoba impilo ongadesignelwanga yona. Kunzima ukuyophila impilo engaziwa ezulwini. Ongadesignelwa, ongena grace yayo. But holiness, iyona nto esine grace. That is our genuine life. I'm preaching. Listen, church. This is our genuine life. Impilo obungcwele yona impilo yethu yangempela. Futhi ilast flow akhona njengofish emanzini. Thina kunzima kithi uma singekho ngcwele. Kulula kithi uma singcwele. Athi ngimase ubungcwele bulula. Khulumani, ubungcwele bunjani? Futhi buyaphileka. Ubungcwele bunjani? Futhi bunjani? Uyabanje bakushumala kanje ngidiliza ama-altar amadala. Amanaqaqo afakwe la engqondweni ukuthi impilo yobungcwele alikho ibandla elizoyiphila. The devil is a liar. Nikhona nibathandekayo abazalwane abangcwele laba. Futhi this is our life. This is our genuine life. This is our high calling. Nikhona nibathandekayo nisasesontweni kodwa sikhonza sonke. Awusicheck le verse Nkosi yami. Ngaze ngalingeke ngokucinga ivesi. Khona ivesi elingilingayo. I don't believe incwadi yabaseThessalonika. Asicheck sonke ngoba
ivesi seliqhamuka epulpit bafowethu. Sheshiselani phela. Hawu. uNkulunkulu akasibizelanga emanyaleni kodwa sibizele ekungcweleni. Anikayithona manje lo verse nini? Hayi, msana ubambezela uJesu. Ubani baba? 4 verse 7 funda ke. La ngifuna uJesu abanjezele esontweni. Come. But in holiness. Amen. Ngokuba uNkulunkulu kasibizelanga Wow, amanyala. ungajahiki ndodakazi manje. Ungajahiki ma. 1 2 3 go. Ngokuba uNkulunkulu Yes. kasibizelanga amanyala. Wow, lithi iBhayibheli uNkulunkulu akanjani? Hey, yazi ngikhonzeli wandlela wrong. Hey, come on. uNkulunkulu akanjani bathandakayo? iBhayibheli. Ikhuluma nge-uncleanliness leli. Amen. Kukhulunywa nge-high calling la. Zwana makubizwa ngokukhulunywa ngobizo lwakho. Kukhulunywa ngobizo lakho liphakeme. Kuthiwa mhla ubizwa wena. Awubizelanga emanyaleni. That's why uJesu wafa esiphambanweni ukuze anqobe impilo ye-uncleanliness. Ngoba mhla ubizwa awubizelanga kwi-uncleanliness. Khuluma nami thani, uncleanliness is not my portion. Funa umuntu onesibindi. Elesizulu kwebelilwa amanyala. KwaZulu phela uncengo. Nikhona nibathandeka. Ngancengwa everywhere mofuka nje kwaZulu. Lithi ke uncleanliness is not our high calling. But zwana masibizwa. Come. Kepha wasibizela ebungcweleni. Somebody say amen. Jonathan, holiness. Mayithula umakhelwane ungindikhetheleke ngesathi uthule baba. Jonathan, thanda holiness is my high calling. For God did not call us to uncleanness, but in holiness. But in holiness. Somebody say in holiness. This is our high calling. Number one, why? Bazalwane, holiness is significant. Number one, this is our high calling. That's right, church. We must not allow devil validate nethu lokuyophila la sabizelwa khona. Thina sabizelwa emngcweleni. Before sibizelwe emasontweni, before sibizelwe ezikhundleni, kodwa i-calling yethu yokuqala yaba holiness. Asibizelwanga ama positions, asibizelwanga emasontweni, kodwa sibizelwe ebungcweleni. Hallelujah. Ubungcwele is our high calling. Jonathan, holiness is my high calling. Manje mawungafinyelelile kubo, usho ungacabanga ukuthi uyithoba kanjani? Khona abantu abayithoba abafuna ukuyithoba ngokuyi-associate nempilo yokwehlulwa usathane. Sina siyabahlonipha abantu abahlulwa usathane esontweni ukudlula abasabele kwi-calling. Yabona methu umuntu basalela ngicela haleluya. Umntwana kaNkulunkulu bazalwane, haleluya. Jesu ngiyamthanda, haleluya. Kodwa akangifuni uqamba manga, haleluya. Ngiyisoni, haleluya. Mase sithi sonke haleluya nangokumzalwane. Kusukuma omunye amela ngaphambili. Ngifuna nibone silimele kanjani engqondweni. Kusuma omunye amela ngaphambili athi bazalwane, haleluya. Ngiyambonga uJesu wangikhulula ezonweni. Umntwana kaNkulunkulu ngithethelele zonke izono zami. Ngihamba ngokungcwele, ngiyamesaba uNkulunkulu. Zivele igwajaze sonke lesithi yazi ringani la nango zenza ngcono. Sicabanga ukuthi umuntu othobekile umuntu oyi-associate noSathane. Thina silimela ngalendlela ukuthi yonke into eveza uSathane siqathi ihumbleness. Methu umuntu phela mawusho njalo usho ukuthi I'm living a life of devil, usho ukuthi hayi bazalwane ngiyisoni. You mean uJesu akazafika? No, wafika kodwa akafikelanga mina. Bazalwane niyamthusa. Wayengithanda isono kangaka.
wayithande ngizama ukuthi wayithanda uku-associate nesono. Namanje ngiyanizwa nje niyanqaba ukuthi niye emngcweleni nifuna ukuthi ningabantu abonayo. Wayengifuna ukwaziwa ngokona ningafuna ukwaziwa ngomsebenzi wonke uJesu esiphambanweni. Phela uJesu wafela ukuthi izoni ingabe isona. Man, ubani wathi powerful uma waziwa ukuthi uyona. Ingqondo yebandla limele yazi. Hey bafowethu uSathane usho ukuthi sesishuke ngalendlela yokuthi noma sesiphunyukile sisamemeza ukuthi sibanjiwe. The good Bible says that the redeemed of the Lord so. Abakhuliwe bakaNkulunkulu mabasho njalo. Lithi iBhayibheli ugibelo waphukile thina saphunyuka. Kodwa na umhlola masimemeza thina sithi sisabanjiwe. No, it's a chicken mind. Nikhona nibathandekayo? Ukushisa lokho zakuvula. Nikhona bazalwane? Nisesesontweni kodwa? Yini ecisha ubufakazi esontweni amathuba cha. Uyazicishwa yini isibindi. Alisekho ivangeli leboldness. Abantu bonke bafuna ukuphila lalela. Uma ufuna ukumesha ukuphila kule generation, yiba umuntu ongazi ukuthi kukhonto wrong oyenzayo noma ingekho. We are in the right group. Because khona lento engafuni ukudivorce total uSathane. Angisho ngokwenza, ngisho nje ubona ingqondo iboshiwe. Uthi uyacinga ukuthi mawuthi awukho ngcwele indaba. Uthi nje hawu phela ngikwazi lokho ngigoqoza isifuba, ngishaya isifuba, ngithi ngingcwele. Ngifuna ukuzenza ngcono. Munye umahluleli. Wasufike kwahluleleni ufike nini la? Sikhuluma ngeidentity. Ufike nini okwehluleleni? Ufike nini? Wasufike kwijudgment manje singakayi kuyona. Sikhuluma ngeidentity. Do you know who you are? Swanele madoda. Lithi iBhayibheli elikhulu uJehoshaphat uma kuyophunywa impi nithule nonke la enkonzweni. Lithi iBhayibheli uJehoshaphat uma kuyophunywa impi wathatha impi igroup yabahlabeleli. Lithi iBhayibheli babehlotshiswe ngobungcwele. Ayisukaneni madoda. Kodwa nithuleleni bazalwane. Because angazi selection yenziwa kanjani lapha. Ama auditions lapha ayingayi ngevoice. Ayingayi ngokuthi so. No, ama auditions lapha awayanga ngevoice. Kodwa aya ngengubo yebungcwele. Uma ebona ngathi ungcwele lo one side, makubona ngathi ungcwele hosaka, makuthiwa ungcwele lo hosa. Omunye uthi hayi no, mina nje angifuni qhamuka kusayisonto manje uzodlisa team. Sifuna laba abadeclare, sifuna laba abadeclareayo ukuthi I am living a life of holiness. I am living a life of holiness. Somebody say hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Isizukulwane sethu sizoba senkingeni yokuthi sodliwa iskimi sinaso. uSathane usenza ikhwebu. One of the strong demons ecishe libe equal to pride. Idemoni lokuyibukela phansi le low self-esteem. I-low self-esteem is equal to pride. Ukuyiphika lento uKristu akwenze yona. Ngoba i-low self-esteem iphika ukuthi uKristu wenzeni. I-pride ithi lento engiyiyo ngisenze mina. I-low self-esteem ithi angenziwe lutho. Uthi angithintiwe uMjesu akazafe. Usuke iphika idina ngesiphambana sikho. uJesu wachitha igazi akaze kuchitheke kimi. uJesu wakuhlanza akazangihlanza. God must help us. We must know our identity. Bafowethu, ningakhohlwa inhloso yami yokukhuluma la ukuba nginyakazise lento ebandleni yokuthi bazalwane asingaphumi la sixolisa. Ne-opportunity siyayivula la in a very good way. Uthi in case kukhona obona ukuthi lempilo akafinyelele kuyo, nangu uJesu wenza umusa. Bazalwane, size ngaphambili sikhali inyembezi, siqolele sibeke izandla, siphume la siyoyikhondema futhi. Sikwazi. Angikwazi ukuphuma ebathroom phinde ngithi angigezile. No. Yabona into ngizoyinqaba nozenisi ngiyayinqaba.
Asikwazi bazana ukuhlanza uJesu mase siphinde futhi si-associate nezono again. Nina nifile maqondana nesono ningaphinda nihamba kanjani kuso na? Paul ebuza umbuzo. Uma nafa uphila kanjani kusona? Sometimes you don't act sin. But imthelela yesono ikwenza uyicondemn. But in the Bible there is no condemnation. Akusekho ukulahlwa kulabo abaKristu. Khatha mandalaka. Hey mhlangana bazana nam understand about how devil fights. You'll understand more than 20 times. One of the strategies of the enemy is this. Usathane mawuya kuye ungakafiki kulwe naye umnqobo. Uqala kuphosela amagama azokwenza uyibona ukuthi awuyilutho. Niyaphika. Anifunda kahle. uDavid eya kuye. Waya uGoliath isystem ye enemy ithi uma ubhekene nesitha sakho khuluma, never face your enemy silent. Nginyoni mina ningekho. Nginyoni mina kusho uGoliath. Ukuba ngiphathelwe induku kusho umfana uphethe into ayimali. Wozala ithatha ikhanda lakho liphonsela inyoni zezulu. Oh konke ishoyo engiyekhala. ONkulunkulu bami bazokunikela la isandleni sami. Thatha ikhanda lakho ngilinqome ngiphonsele inyoni wawuzojika. Le generation yayizobuyela emuva. Yanitshela ngithi lalela nithoba too much nize Sathana niqhwaneke ekhanda. Wanizojika. We ikhanda lisekho inyoni zonke futhi bengicathi lo baba kuphela kanti uza nanoNkulunkulu bakhe. How many times you surrender if devil says you are not holy? Esikhundleni sokuthi devil msungiphaphela. Jesus wawenza umsebenzi wokuqeda. If you say I'm not holy, what do you mean? Ushuthi ngahlukaniselwe ba. Uma unqaba uthi ngahlukanisela uNkulunkulu. Awukwazi ukuphika into engiyona mase ngiyakuvuma uma ungiphika. Makufika umuntu ethi awuyena umbuyazi la, awuyena umpostoli umbuyazi eshokini. Can I just easily believe that person? Ngisho ngaletha ini ama evidence wena awuyena umpostoli umbuyazi, awuyena khuluma ulalala. Hey, devil can tell you up until now is it doubt. Uthi yanamatha nguye ngempela manje. Listen, the word of God is teaching us never face your giant silent. Ungabhekani negiant uthule. Lithi iBhayibheli uma qeda usho njalo who's this person? uGoliath wathi uDavid ufike endodeni. Hallelujah. Le generation yayizothi pride. Wathi mana ufike endodeni. What? Listen, let me just tell you something that you don't know. Wena uzakimi Shandeya, uzakimi ngomkhondo, uzakimi ngehlango, uzakimi ngedula. Kodwa mina angisi nendwa imani. Hallelujah. No. Angisi nendwa imani. Sizabuya ngegama. Hallelujah. Jesus. Yeah. Sizabuya ngegama. Jehovah. Thank you. uNkulunkulu kaIsrayeli omesi. Hallelujah. Do you know, Shandeya? Do you know what is your problem? The problem yakho you face a speaking enemy musuba silent. Ubhekene negiant elikhulumayo. Inkinga yakho uyathula maliqeda ukukhuluma. Mekethi uSathane awukho ncwadi manake wo. Suqedile akukuchazela. Mina ngihlanzwe ngegazi lika Jesu nithulele. Isesenkozweni kodwa. Nikhona kodwa kuleli sonto. Ngihlanzwe ngegazi lika Jesu ngithethelelwe izona.
ngomzalwane nje ngisindisiwe. Athi usathana hawo kodwa. Uyakhumbula ukuthi ubucabangeni ikhaya. Uyayikhumbula imicabango yakho. Ukuthi nina vele nibe zithithithi. Sathana uyathinda ukukhondema ngento ayi-attack. Wathi ngishuma izinto endala. There's difference between ukwenza isono ne-attack. When the enemy attacks you, into ngeke uzokwazi ukuyivela. Devil may attack you. Because into ofanele ungayenzi wena, you don't act. Njengoba kufika i-attack. Wathi nenze nibe more clear. uJesu uSathane ufika kuJesu. Ushinto embi. Cabanga ukuthi uJesu engakhonza uSathane. Uthi uguqa phansi la kimi. Cabanga into embi kanjani. Phela wena ucatha isono ukujola kuphela. Akuthintwanga indaba yomjolo lapha kunywa noJesu. Those are lower. Umuntu osetrapped lapho nje isono zeingane. No, ubona izono zabantu abadala uJesu akafakwanga nakufakwa le. Ingakho uma usetrapped lapho usabanjwe izono zeingane. There are 3 dimensions uJesu wa-attack ngawo. The serious one. Mhla kufika serious temptation njengoba njalo usashikile wayisho into ezi. Engazi ngithulele. Asithu loba ngikho la namhlanje ngifuna ukukhuluma into positive phela. Listen. Uthi bawa la kumina phansi. Usethi uma ukhothama la kimi uthini? Uthi ngizokunika yonke lembuso. Yabo, futhi uyabona attack. Ihlingo sika Jesus sithinta ama kingdoms. Wathi mawubhawa la unika all these kingdoms. Wathi Jesus hayi Sathane ulotshiwe ukuthi ubokhothama uNkulunkulu wakho yena yedwa. But akusibuye nini? uJesu wayim-applyele yini uSathane ukuthi woza uzokhuluma nami ukuthi ngibhawe. Hence the Bible says resist the devil. Alisho ukuthi vimba uSathane angafiki lithi resist. To resist the devil may come in your house. Ukuthi there is 2 things that you will never do. Ukuthi mayise sendlini yakho ekunika ama instructions you don't take them. Akazohlangana nomuntu angazi ke leli class. Akazohlangana nomuntu omele nomuntu. Ukumela nomuntu akukhona ukwenza umuntu angafiki. Ukuthi esefikile ungayenzi into ayifikele. Ubaba kuphela ukukhuluma kanje. Listen. Ngane yami ayikho level yokukholwa eyokwenza uSathane angafiki kuwena. Ayikho ngisho iyodwa. As long as usegqokele inyama, devil will come to you. Hey! Ayikho level. Ungeza umuntu eqamba manga. uJesu wayiphuma 40 days fasting engakayi break. Engakangeni ngishisinkwa wafika uSathane. Devil can pave ukwazi ukuphendla le atmosphere kaJesu kade ethandaza wafika qha. Filled by the Holy Ghost. Egcwele amandla kaMoya Ingcwele uJesu egcwele uThixo kade ezile ukudla kuzile bani yena. Jesu wayishaya total fast ayile yafana yethu. One day uJesu ethandaza ehlele nenkosi noNkulunkulu kushintsha the whole atmosphere. How can I tell you 40 days and 40 nights? Ubusuku nemini umthandazo kuphela no break. Uthe qeda ukuthandaza the devil came. The devil akazukuvinjwa amandla. He will come. Asithandaza ethi angafiki. Sithandaza ethi mhla efika. Simresist. Abantu abaningi badiscouragekile la kade ngizila kangaka kade ngithandaza kangaka kade nginikela kangaka uSathane ufika awunikela into angafiki awuthandaza into angafiki uthandaza ethi mayefika azahambe intando yakhe ingenzekanga. Somebody say yes. Jesus. Ube bengizongizwa abantu abasha bengizokhuluma nani yazi. Ngizongizwa hayi. Angikhulume nani? Abaceleni.
Bafana bami amantombazana amahle awezokufa ngoba sekusindiswe wena. Asakhandwa namanje. Futhi lalela la. Awezukugqoka. Nathi phela nanubona umhlaba uya ngokuyukhumula. Uyingane uma ukubona lokho. Umhlaba uya ngokuyukhumula uba naked. Seyinsukwini ze nakedness. Uya ngokuyumhlaba uba naked. Bafana bami ngiyazi ukuthi anithola kancane lento engishoyo. Ningibheke nemvula mina. Azokuya ukuqhubeka amantombazana eba mahle mo. Uthi akuthi ukusindiswa wena mase yafa abe mabi. Bekani ngikhuluma nani? Ngiyeza amantombazana ami lindane baba. Ningajahi. Najaha, ngifuna umuntu ajahe. Khonzwa la. Listen. Azoqhubeka bemahle, azoqhubeka engaqoki. Futhi ke ninenhlanhla nina le generation. Azoqhubeka ayishelele wona. Siphila ne generation enamehlo leya. Siphila ne generation enamehlo leya. Lithi uBhayibheli uLeya wayinamehlo alele. Ewalalisa yena njalo nakho. Leya. Command nomoya kaLeya. Bafana bami nisindiswa esikhathini la khona ukumesaba uNkulunkulu kungekho ngempela ke manje. And all demons are out. All demons are out. All nature of demons are out. Lonke uhlobo lomoya ngasucabanga uphumile. Social media la niphelela khona. They will tell you truth. Everything is exposed. Yonke into sobala. Akhohlazo nothing. Nina ngaloso sikhathi ngiyakuvuma Nkosi ube umsindisi wempilo yami. Ngaloso sikhathi ngisindisiwe ngeinsizwa. Uyinsizwa ngesizini ofanele uyazi. Sungabhayizi. Fanele wazi isikhathi. Sindiswe nini? Gospel lithi iBhayibheli lingamniki ngithulele lithi iBhayibheli ungamniki uSathane indawo. Listen, okomzalwane osindisiwe unganiki uSathane indawo. Kodwa khona okaSathane ungafiki. Devil will come to you and afuna indawo. Holiness, masikhuluma ngeholiness. Into ethi hayi ungalingwa, hayi ungafika Sathane. Umuntu oyikhumbulayo ukuthi ubani ngisho uSathane emphambi kwakhe. That's a holy person. Umuntu ongcwele kuyena umuntu ongalingwa. Umuntu ongcwele umuntu okhumbulayo ngisho uSathane emphambi kwakhe. Uthi ngahlukanisa. Anifuna ukukhona. Let me just take you back to the Bible. Oba ngicandele ngishumayelayo, ngishumayela nje into. The young man Joseph with nephupho, net grace, ne anointing, nenkazimulo kaNkulunkulu phezu kwakhe. Phela ubuhle bikaJoseph akhondo wayemuhle nje ukuba kuphela ngaphandle ngoba chama. Kodwa into uJoseph ayihlukile ngayo, he was wearing the glory. Hiyo lati iBhayibheli lawo ifika khona thinta into yayivele ibusiseke. Manje wangena kitchen kuthi ibusiseke. Wangena kuphi ibusiseke. Wabona uPotifa athi lawo lo mfana akafani nabanye. Unfortunately, itrap yakhe ngoba umama Potifa. I don't want us to look bad with females, no. Because I'm not that preacher. Angisena umshumayeli mina ushumayela igender. Elwa negender enye, cathi igender enye yosinda makwenye igender. Mawuvela uyithingithingi nje uyodlala abantu. Ngisho amantombazana onke singabathutha la siwasezulwini usale wedwa la uyofambula still. Ngoba inkinga ayikho emantombazaneni, inkinga ikulento ongafuna ukudila nayo.
Hayi angisheshe mphume kubantu abasha ngathi seku youth conference phela manje. Listen. Joseph umama engena ubuthakathaka. uJosepha ziwu2 izinto awazisho ezibalekile. What? 1, ngingabenza kanjani ububo bunjalo? Number 2, ngone kuNkulunkulu na. Wavela wamkhipha lo baba. Umyeni kalo. Wathi hey, lento mama ayingami nawe, ayingami no baba. I'm not defending my master here, but I'm standing in the position of my God. I cannot lose my God. I cannot lose my God. Udu Joseph, I am holy. Mama, ubhekana nomfana wrong ohlukanisela uNkulunkulu. Akusho uma usukholwe ngempela. Ayisilinga sizofika. Ingakho uSathane njengoba ngishumayela kanje abanye abantu bathi I'm not holy. Usho ngenxa yama attacks. Useyingane. Devil will to ngeke uyivimba inyoni kube senjani indize ekhanda lakho. Kodwa ungakwazi ukuyimvimba ukuthi ikhanda idleke. You never control devil. Ungeke uyivimba inyoni indize la. It's not your choice. Kodwa into ongakwazi ukuyivimba ukuthi indize size ikhanda ikhaya la kuwe, zikhanda idleke iqhamsele. That's a problem. Listen, ngoba ngishumayela umncwele la. Listen. Ukuthi holy akusho ungabhekani nezimpi. Kodwa ukuba holy ukuthi uthi ubhekana nezimpi and stand for God. Hey! Bathi ngishumayele kuthini? Nikhona nibathandekayo. Shumayele la. Hey! Lalelani bazalwane. Satan sometimes will come to you. Azo attack your body. Ishintsha ama seasons. So now umzimba okholwayo manje usufuna into engakholwa. Ubheke iphi lo mzimba? So wenzani umzimba okholwayo? Ngisho umzimba okholwayo uthi banifihlelile lento mina bazalwane. Banishumayeza ngazini kuphela. Mina ngishumayeza into eyodwa. Ngokutshela neqiniso lokuthi ngifuna ukunitraina nala uthi uphila ubungcwele ngisho uphumile. Ngisho Sathane emaphambo wakhe la ekunukisela ngephunga lakhe elinukayo. Uthi Sathane back off, umtshelela uthi back off. Angahambi uthi I'm telling you back off. Ngiyenza into esho. Eya. Bayaphika abanye la kodwa bazongivuma abanye. Wake uNkulunkulu waxabana yini noEva noAdam mhla uSathane efikile. uSathane akafika nga one time. Wafika many a times. Afika kuvalile. Ushilo abuyele emuva. Wazi wayibona ngibahlukanisa uthe uAdam engeva wafika yedwa. Wathi ushilo ngempela. Akakaza athi uNkulunkulu ya ngizokuthiwa kade noSathane okade hamba la ya. Nina sekunoSathane abahambayo la mangekhe. Right nenzani la ya. Ababanganga ufika kaSathane. Babanga ukudla. Ikuthatha instruction kuSathane ofikile. Ngoba uNkulunkulu wayazi ukuthi ukufika kaSathane akuyona ingozi. Kodwa ingozi ukuthatha ama instructions mayisefikile. Wena ulinyazwa ukwenza lento ayifikele, awulinyazwa ukufika kwakhe. Wena ubulawa ukudla. Kanti mayifikile, uSathane uyohamba ngedla. Uzohamba engadla. Oh, I wish bonke abantu abasha bagcwele la, yes. Uzohamba engadla. Khona abantu abakhondenywe uSathane la, ngoba uSathane uyabahlasela. Njalo uSathane mayesefuna ukuqeda, ukutshela usuwile ungakawo. Atha, vele sekuphethe. Buka nje uyihudula kanjani. Ya, ulwa nenkanoko zenyama buka. Kanti iBhayibheli lithi lwani nenkanoko zenyama ezulwa nomoya. Lithi balekelani inkanuko zobusha. Nikhona lonke. Lithi siyabalekelwa inkanuko zobusha. Ngeke ubaleke into ongayibonanga. Last will come to you and say no. Fana will share you and say no. Akekho umuntu onesono sokushelwa la. Uyintombazana. Alikho icala lesola, asikho isono sokushelwa. Abanye babamba bayozibotha la Nkosi bangishela. Futhi ikazimula isekho uzoshelwa more.
Ningalimali. Hey. Listen, ngashumayela kanje abantu babheka phansi. Hayi jeka ngabashaya ePulpit phela ngiyashaya ePulpit. Ngiyabheka phansi ngishumayela. Ngibheka phansi. Mase bebheka phansi nala hayi ngiyabaxolela la. Basho ukuthi kuyabhekisa phansi umthetho wakho. Listen, ushayelwa, usikholwa, shayelwa ungakholwa. Sasikhule thina ebhangelini ntombazane. Bana. Gqoka inkazimulo. Umfana fanele mayisondela kuwe. Athi uyafika shit istatement. Abuze isikhathi, athi isikhathi la. Ngenxa yamalanga bomlilo. Hayi ngehlale kunjalo bantwana bami. Ngelinye ilanga uyosibuza ngempela isikhathi, kodwa ngelinye ilanga uyokutshela amaqiniso okade wagcina ukweswa. Akutshela ubuhle bakho, akutshela into engcono. Futhi ke le generation ithanda abomshado. Maka wakhuluma ngomshado vele nihlanye emakhanda. Kanti kufuneka intombazane esindiswa ngempela ethi ngihlukanisele uNkulunkulu. Lithuleleni bathandekayo. Noma uSathane engafika with his dirty messages. I am set apart. Bafana bami, sindiswa wazi. Nina uthi into yokubulala insindiswe ni carelessness. Wena ungakafi nje ubulawa carelessness. Ngabe careless bantwana bami sindiswe nazo ukuthi uJesu. Nibe ngcwele ngabe careless. Nina ku right kodwa anama boundaries kezokweqa. Nina anama boundaries nina nize nemlinge nini uSathane. Kodwa just this time ngilingwa yiboke la. Ubhekani musani ukhophozela ngoba inini enivumile ngithe mina bengafuni ukukhuluma. Nimlinga nini ubothi yazi ababazana sebamlinga kuSathane lapha. Laba nje sebedinga umuntu ozobathethe hey niyamlinga nje kuSathane nini. You are too much together with different gender, negative no positive. You spend too much together. Late night at 12 you are still together. Nibuka ithombe ndawonye niyalakhozana niyaphefumulelana ndawonye. That is nonsense from hell. You will see this person yakajiki khona. Khona amakhono obona athi ngakawajike lo. Lo lentombazana icareless. Ubona iyakholwa impela kodwa ayikho careful. Angisho ukuthi angishumayele ivangeli lale wrong. Lakhulunywa abantu kwathi abafana angazi bayini angazi amantombazana ayini. I don't preach that nonsense but I'm telling you be very careful. Yebo kwaqama hour amaningi kangaka namanje you are still in one room nomuntu omunye wesilisa. In one room you are tempting devil. Actually mangakhuluma language yeBhayibheli usuke wenza icall ukuthi uSathane singa. Enye into egcina ubungcwele njalo kulelo hlobo lwelisono engikhuluma ngaso yiyo le ukuthi ube umzalwane ohlakaniphile. Ube umzalwane ohlakaniphile. Ungabi isibungawunga somzalwane. Uwazi ukubona ama traps ubona nomgqakazo uma uhamba kanje udonsa uzofika la itrap le. Le mgqakazi hamba kanje lenkulu hamba kanje ubona hayi trap la ngiyabanjwa la ngiyabanjwa ke la ngiyabanjwa. Kufuneka namantombazana amanye azogcwaliswa umoya engcwele nokuhlakanipha. Ingakho iBhayibheli umoya engcwele akafiki nje enkukwini ufika kubazalwane. Fanele mayifika kuwe a develop the spirit of wisdom. Hinama abanye abantu bayitshela is powerful. Bayimanye bayitshela ukuthi sizingayi kanti hey sacela umusa nokuhlakanipha. Khona esinye indaba esihamba literal and move. Literal. Move suppose this space is not le ndawo le ayikho good for my life. Then you move away. Physically move. Physically move. But this place is not healthy spiritual. Le ayikho healthy. Ngisho ngiphefumula la ngiphefumula umoya wokufa. So the place is not healthy. I move physically from the environment. When uhlala ngisho environment uyibona yabona le trap. Ufe ungakafi uzofa.
Manje ke awusithandaza manje. Mantombazana ami, I will tell you the truth. Abafana nikhona bathanda ka mantombazana ami, abafana bayakhandwa zonkulu. Sekhona abantu bafana abahle, angazi ukuthi mina ngiyontombazana, angazi ukuthi yini le interest intombazana kumfana. Uyabona le yathi interest kumfana ayigcwele. All over. Futhi nibhekane kabi ke nina, nibhekane ne-majority out of 100 abafana 5 asaba uNkulunkulu ohlala nabo esontweni. Ngisho esontweni. Ngabo angisho ezweni, ngisho esontweni. Kubafana abawu100 abawu5 abamesaba uNkulunkulu. Angikhondemi ngiyasho. Abanye basindiswa ukuthi awukho. Nawe mawusukhona kuze kweke uzofala kwakusinda kwabo. Khona umuntu osurviveiswa ukuthi ukude. Mhla wasonde. Uyombona ukuthi wayengakaze abe strong people. Nangithi okay. Dunga le ngikhuluma mangisuke ngivalele abazalwane bodwa ngakho njengala nje. Ngithi yabona ayikho icrown enkulu oyayithola usaphila emhlabeni njengokusave umuntu ebuthakathakeni bakhe. Yabona wonke umuntu wamprotecta ngelanga lakhe lobuthakathaka. Wangamgona, wangamnjani? Wangamvulela ukuthi aphoseke emgodini. Isithe sasifuna ukumfaka kuwo ngawe. That day ubusathana kahlali permanent. That day usathane ehambile kulomuntu ebuyele engqondweni zakhe, you will be like a king to that person. Uyohlonipha ngisho ubhekile ethi nokuba kuthiwa ngisurvivile manje because of this brother. Lo abhuti ngibonga ukuthi abe strong hla ngibuthakathaka ngaye. Unga-embrace ubuthakathaka bomuntu, ungathathi advantage ngeyinsuku zomuntu zokulingwa kwakhe ucabanga ukuthi uyisikhokho. Ngelinye ilanga amehlo ayovuleka, iy'nwele kaSamson ziyohluma mase yahlehla umuntu abuyele emuva athi konje ubani owangiprotecta ngenanga lobuthakathaka bami. That person is a king. Ubani konje owathatha advantage mhla ngibuthakathaka, that person is devil. Why I'm silent? I feel the cloud of God moving all over this. I feel His glory. His heat. His intercession. Down in my belly. Content, there's still a hope for this generation. uNkulunkulu sisikhumbula kanje abantwana bami. Awunohosiya. Abanye bangani bami bazalwane ngicela ukukhuluma kahle nje ngikhumso kaBaba manje. Listen, abanye bafowethu bangama victims okwehluleka la ngenxa yokuthi kuswele nje abaluleki. Abantu ababachazela ukuthi hayi ingane kamaha lalela ke lo enemy ingozi. Lalela kwangasethwa namalokhuzana kwangasethwa nama-demarcations. Lalela ke boyo, lalela ke kahle. Mawusuka nje lalela ulayini wakho usethe kodwa ke uvale la office use only.
Oh, staff only, yeah. Funa kube khona indawo ethiwa ye-staff kuphela. Uthi angeni nombani la, kungena i-staff kuphela. Uvale mntanami. Lola vula amaphiko ubathanda abantu ukhululeke uhlale phakathi kwabo kodwa ube careful. Usathane uyathanda ukusebenzisa namathuba lawo to uqeda ngempilo yakho. Siye amantombazane sithi amantombazane ami lalani njengoba nisendisisiwe nje. Hey, lalani kanjani? Lalani valani intuba. Ingane zethu ifile. Awuthi nginiyeke manje nginikhulule nini. Ingane zethu ifile zibulawa ukuthi bonke abantu abashumayelayo bashumayela into eyodwa efanayo ngqo. Akekho umuntu osikhandela i-youth. I-youth ethi ayibule ubuthakathaka, ibula okungazi. Kwezinye indawo iphoseke emgodini ezaka zaphoseke ezinye kuyo ukuthi akekho umuntu ophatha iflag elibomvu. Ethi bantwana bami lalela lo mgodi lo uyaliphula iqaka la kube kusarecovereka kalula. Ningangeni la gadani bantwana bami, gadani bantwana bami. Lezi ingane ezikholwa isindisiwe ziyamthanda uJesu. Usathane uyilinde ekhoneni kuwe street. Uthi mhla ujika la ngokushaya abasekho abantu abadala bami esikhaleni. Bathi devil uyoqala ngamuphi before uthinte laba. Ingakho ngizodwebula yini eThekwini. Ngithi amadimoni ngeke sanithola. Usathane ngeke sanithola. Nehlukanisela uNkulunkulu. Awukho amadimoni noma yiluphi uhlobo. Usathane usijwayela kabi. Sizovukelwa abantu abantwene abamesabayo uNkulunkulu. Abantu lalela amadimoni asijwayela kabi. Amadimoni asijwayela kabi. Usathane usijwayela kabi. Asekhona abantu abasha abantwene. Basekhona abantu abasha abantwene. Basekhona abantu abasha abantwene. The devil is a liar. We are going to raise a generation. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Mntanami noma usathane sakushayile ngifuna namhlanje uvuke uyithundile uthi I am separated for God. Thank you, Jesus. I am separated for God. Hallelujah. Osami ngenyawo ngabe sahlala phansi, osahleli phansi uma ngenyawo. Jesus. Ngesukulwane sethu kadakazi uNkulunkulu kunenzali ayifihlile. Kadakazi uNkulunkulu kunenzali ayifihlile. Yini ifa sokuyisikhathi sokuba na remnant kuvuka inzali. Abantu abathi I will never give up. I will never surrender. I am set apart for God. Jesus. Listen, Matalaba. Okay, stop. Listen. Funa masithandaza namhlanje inihina. Irahambo soba. Alihamando khoba hai.
ngibona inwele zomnaziri ivuka. Ngibona inwele zomnaziri. Hallelujah! And listen, Bazalwan, let us make devil pay the price. He touched the untouchable. Let us make devil abone ukuthi uthinta into engathini. Oke wathatha isitshe engcwele eBhabhelo, eBhabhele. Waphuzwa ngazo. Iphi le nkosi? Huh? No, that was not Nebuchadnezzar. Belshazzar, yeah, I want that one. Yes, that is Belshazzar. Belshazzar mangena embusweni. Kwavela kwafika la esedakiwe. Wathi, "Hayi man, kunezitshe zala nto Nebuchadnezzar lapha. Zala nto Nebuchadnezzar eBhabhiloni." Wasethi, "Hey, awona ngilandela izitshe ezingcwele." Hithi mithula atoshia. Wathi landani izitshe ezingcwele, ngifuna ukuphuza ngazi iwayini. Ngifuna ukudakwa ngezitsha ezingcwele. Lithi iBhayibheli wayithatha wathela iwayini laseBhabhiloni. Waphuza ngazo. Lithi iBhayibheli uthe edaki kwenjalo. Wathi uvula amehlo. Wabona isandla. Sibhalodo wena. Listen, literal. Wangambona umnikazi waso. Wabona isandla kuphela. Sibhalodo wena. Sathi mene tekela ifasini. Lithi iBhayibheli utshwala basa nkwe. Ngoba lesandla maseke savela. Baleka ngisho utshwala emadimoni. Ngeke amadimoni asurvive isandla sesiphumile. Kubangwa izitsha nje. Lithi wabhala sathi mene tekela ifasini. Wafuna interpretation yento ebhaliwe. Wabiza izanusi basutshwala wathi, "Hey, phatha yime manje." Ayimi phatha. Isandla sibhalile. Wathi ngifuna umuntu ozongitshela i-meaning yalento ebhalwa lesa sandla. Izanusi zadwa. Kwase kwakhumbula oyedwa wathi, "Hey, la embusweni kunomfana lapho uThuda. Kunendoda la uDaniel. Daniel by that time wayesemdala. Kunendoda ethi uDaniel yake yasave ngisho uyihlo. Naye efuna ama ministries engawatholi." Wathi uyisekhona uthwala ndoda isekhona fortunately. Akulandwe yona. Wangena uDaniel. Meke bona ubona isandla sibhaliwe wathi na umbhalo ubhaliwe. Ngicela ungitshela i-meaning yalento elotshini. Daniel nespeed. Wathi Nkosi imistake oyenzile. uNkulunkulu bengenankinga nawe usathatha izitsha zaseBhabheli. Awu namhlanje uzokwehlulela uSathane uzokwehlulela. uSathane uzoyikhokha. Devil will pay the price tonight. Shikapata makoshita mai. Wathi uSathane uNkulunkulu bengenankinga usaphuza utshwala bakho uphuza ngezitsha zaseBhabheli imistake nanso wenzi. Wathi wena uthatha izitsha ezingcwele zakwaJuda kanti uNkulunkulu wakhona akayona insango. Waphuza ngazi iwayini laseBhabheli. I said, listen, le nto ebhalwe lapha ke ithi insuku zakho. Uthi umbuso wakho ufake esikhalwini. Wathola kalulula. Ngakho ke insuku zakho ziphelile. You die not tomorrow. Now. This is my statement as I'm closing. Namhlanje sizo introduce the glory of holiness. uSathane akana choice. The devil uNkulunkulu khithimiya. uNkulunkulu ephakama njengoNkulunkulu ongcwele. Kuyaphoqa ke ukuthi uSathane abhawe. Angeke baphakame bababili. Angeke kuma ongcwele phambi kwakhe aphinde kuma uSathane phambi kwethu. Simethula ese holy God. Abantu abaningabazi ukuthi igama lobungcwele liyimpe ezitheni zakhe. Uma ukhamba kungcwele izitha ziyahlehla ngoba ubungcwele bu-attract inkazimulo yakhe. Hallelujah. Now I can see a generation ezohlehlisa amadimoni. Kuthi angimemezela ekhaya ngithi the devil is in trouble. Because the remnant, kodwa nikhona nibathandekayo.
ngibona uNkulunkulu evusa insali, evusa abantu abafana naye, separated for God, set apart for him. Ngibona uhlanga olukhethiwe, ngibona abantu abazuziwe, ngibona usawuti womhlaba, ngibona ukukhanya kwezwe. Ngaze nithulelene oba ngisenkozweni, ngibona abantu becebo, ngibona abantu bentando yakhe, ngibona abantu benhliziyo yakhe, ngibona abantu begcola amalanga bomlilo. Lithi iBhayibheli wenza izikhonzi zakhe, uthi ngayingelosi uzenze zaba imimoya, wathi kodwa izikhonzi zakhe uzenze zaba ngamalanga bomlilo. Uyabona njengoba nginemlanga phambili, angibona abazalwane, ngibona amalanga bomlilo. I see the flames of fire. Ila kadala masala. La uhlala khona, there shall be flames of fire. La ulala khona, Jesus. want us all to pray. The Spirit of the Lord said, Baba, prepare this church for my glory. One will say, one pastor will talk about this, how glory. This is not just a message for Sunday. This is not just a Sunday message. But this is the preparation of what is about to come. Because I see, ngibona ifuli ingangesandla. Kunenkazimulo enkulu ezayo. Njalo uNkulunkulu mekhuluma ngomngcwele, umngcwele buyi preparation. Njalo uNkulunkulu methi be holy ngoba khona into azoqhamuka yena. Wathi singcweliseni ecela uIsrael wathi ngoba ngizodabula phakathi kwenu. If God is about to do wonders and miracles, signs and the supernatural things, he will introduce holiness first. Listen, this is not just subject to justify myself, to make boast. Omunye umuntu uthatha advantage myself pulpit. Acabanga ukuthi ube pulpit ukuba boss and all those different. Uthola ichance yokugive abantu. This is not a pulpit for ukugive abantu. Akuyona indawo yokurevenge, akuyona indawo yokuyiprove right. This is the holy place. The reason we speak like this, we speak not to condemn any person, but the purpose of our subject, ukuthi uNkulunkulu is aligning and preparing the church for the soon coming glory. In the absence of holiness, uNkulunkulu memnyaka alilindi abantu. Athi kuyefana mpoyazi, masithi woza Nkosi uthi angene ngizobabulala abantu. Ngoba uNkulunkulu ungcono mayithumela umprofeti. Ungcono uNkulunkulu mayithumela ethumela umprofeti. Ungcono uNkulunkulu mayithumela ingelosi. Enye into mayisukuma yena. Ngoba inkazimulo kusho ukuthi uNkulunkulu usukume yena uyangena phakathi kwabantu. I want us all to